Angibingelele ngiphinde futhi ngikwamukelela kuNqambothi Media TV 18. Ngani zakwethu ngicela ngokuthi uyaqala ukufika leli khasi. Cela wenze okufanele ucofa usubscribe, ulike bese ushare le video. Phumele obala owesifazane wabuyisa ithemba lapha kuyintokazi ewumculi esencane uNaledi Aphiwe. Lona owesifazane uphumele obala ey'nkundleni zokuxhumana watshela uNaledi Aphiwe ukuthi akehlise umoya engathathi izinto ngenhliziyo noma ngabe kuthiwa inkinga zimkhungethe kangakanani. Uthi-ke uma wakhe umbhekile ethuneni la alele khona unayo isikhathi sonke. Ngani zakwethu ngale nje kokukhuluma kakhulu ake uyibukele nansi inkulumo uphinde futhi uyizwele amazwi ajulile aphuma kulo owesifazane. Naledi, uyabona ngenkathi uma wakhe eshona ne, azange azashone nemthandazo yakhe. Wakuthandazela ne, and leyo mthandazo isazophumelela phezu kwempilo yakho. Leyo mthandazo iyona ekuprotectayo. Yabo? Yabona nami mama wami nami washona ngimncane nami. And ngenkathi eshona abantu abaningi nami babehlezi bethi ngihlaza ngiyedelela warawara yonke leyo nto ne. And abantu abaningi babe ngangi-understand. Uyabo leyo nto. But ngabona ukuthi ngempela mina umuntu wayengi-understanda mina uma wami. Kwathi seshonile kuma wami kwangathi nje manje nje noma ngithi ngiyadlala noma ngathi ngithini but nje ngihlezi ngiphuma ngumuntu omubi. Ungawari shake. Uyabona le deal leyo iluzile leya 5 million bengayona yakho. Into oyifundayo ne ezukhula uba mdala uyafunda ukuthi ezinye izinto akuzona ezakho. And it can seem like ukuthi awemayi imali engaka u5 million, maybe leyo 5 million ubuzokustressa ngitshela. Maybe laba abantu laba bezobangela isicefe bezokustressa. And uNkulunkulu yena okuvikelile, imthandazo yama wakho ekuvikelile from leyanto. Ngoba leya comment lo ishilo ayikho into wrong oyishilo. Ayikho nje into wrong oyishilo. And labantu laba ama celebrities laba balokho bethi vele uhlaza vele uyedelela. Laba bantu abakwazi. Abanye babo maybe futhi badliwa ngisho umona ukuthi wena uba ukuthi uthola u5 million ubani wena ingane na 19. Ngiyazi ukuthi ufila ngathi sometimes like ukuthi yo kwenzakalani kumele ngixolise ngiyazama abantu bathi nginenhliziyo enjena njanjanyana. Khumbula ukuthi imthandazo yama wakho ayizange izigqitshwe naye, isahamba nawe and isazohamba nawe. Into yasathane ne uyathanda ukuthi akutraumatize while usamncane ngoba ufuna ukuthi alokhe econtrola ngale trauma le. You understand? Njengoba njena lento lena oyicommentile ufuna manje usathana ukuthi uhlezi wena wenzani uhlezi uvala umlomo uyinto nje engakhulumi ngoba uyasaba ukuthi mawukhuluma uzoluza imali again or abantu bazothi uhlaza. Still be yourself. Still always be yourself all the time. Ungajiki, ungashintshi at all. Be yourself. Wazi wena ukuthi imthandazo yama wakho isahamba nawe ayizange ize igqitshwe naye. Ayizange inhlobo. Ngiyacikeka nje kakhulu mangabe ngibona abantu balokho bethi hayi behlazo Naledi bayakhohlwa ukuthi ingane encane le una 19 lo mntwana simbonile nje lana ebhizi ecula eklasini i-video yakhe yafaka kwama stories uChris Brown wahamba uChris Brown wathatha iculo lakhe walifaka kwi-album yakhe. We saw this manje sibadala manje sajika sithi behlaza lona ngathi nje umuntu omdala ingane encane le mangabe siyayiprotecta siyibonisa but ke unfortunately abantu ngaphandle bagcwele umona but wena ungakhohlwa ukuthi imthandazo yama wakhe ayizange izigqitshwe naye.